And it is a stable church. A stable church. Verse number 14, read. That we should no longer be children. That we should no longer be children. Tossed to and fro. Tossed to and fro. And carried about with every wind of doctrine. Yeah, you see? Number 4, wakhona leli bandla ama marks lawa of a growing church. Number 4, this church is a stable church. There will no longer be confusion. They will be confused by strange doctrine and ideas. Umtholese lapha umzalwane wethu. Hawu na ngiyafuthisela lapha ya. Ulandela lonke uhlobo lemfundiso ngoba uyingane. Uyazi ukuthi umuntu oyingane enkosini uthanda ukuba charismatic komuntu. Akacheck ukuthi ikhona any substance kulomuntu ovutha kangaka. Ingane enkosini ilandela ama goosebumps omshumayeli. Uyabona lokhu kuvutha kwakhe yonke angacheck ukuthi lokhu kurasi okungaka, is there any substance? Abanye balandele izinto okuthiwa ziyosilandela. Balandele ama miracles. Ama miracles are wethu. And we don't speak bad about them because as awahambi phambili kuthiwa ayosilandela. Ake ngutshene ngokweBhayibheli ama ministry ama miracles and wonders, signs and wonders, miracles are confirm ukuthi iyo lento. Hallelujah. I confirm ukuthi ngempela uJesu lo uvukile kwabafileyo. Uhlezi ngokwesokunene. I confirm ukushunyayelwa kwezwi genuinely. Ngoba the more webazalwane, the more senza izinto right ngokweBhayibheli, will be the more uJesu esifakazi ngaphakathi kwethu. The more senza iBhayibheli ngoba ama signs alandela iBhayibheli. The more standards are biblically, the more sifuna izinto ezifuna uNkulunkulu. The more sifuna intando kaNkulunkulu emthandazweni is the more uNkulunkulu umoya ingcwele ezozibonakalisa kithi. We must learn to pray the prayers of God. We must learn to pray the desires of God. Ngalenkathi siyenza intando, my God, yosithumile njengebandla uyazifakazela. We don't struggle. Alibonga igama kaJesu. Kufanele ukuthi mangabe siyenza into kaNkulunkulu bese kuba khona into eziphumayo ezifakazela ukuthi we are on the right track. Senza khona. Awu madoda. Awu madoda. Oh my God. Hallelujah. Afakaze uyazi ukuthi ngendlela esiwudinga ngawo umkhuleko bazalwane. Thola ukuthi igcwele iconvention ngiyeke nje local church ngoba sisathatha ngama convention nothi abanjalo more than local church. Kugcwele. Kodwa akho ngisho iphunga lika moya engcwele. Abantu babuye nezifo begula. Ayikho into esiyidinga njengoNkulunkulu lesi sikhathi. We need God more than anything. Akufanele ibandla uma lihlangana, more especially ukuthiwa lihlangane national size siyobuya bazalwane sikungena direction esibuya now from God. Uthini uNkulunkulu ngebandla? Zi right intshumayelo. Zinhle. Kodwa sayifuna direction from time to time. Asishele uNkulunkulu siphathwe fanele siphume kanjani siyapi. Hallelujah. From local church kuyo yonke imhlangano esiyenzayo senze siqhube business lethu kuze kuyovala akho ngisho isiprophet. Challenge esibhekene nayo. Now a stable church, they will no longer be confused by strange doctrines and ideas. Amen. It will be a church with deep foundations in the truth of the word of God.
deep foundations. Ngisho ingane ka Sunday school iye ya indoctrinatewa. Noma ungayithatha ukuyise kusiphi isikole kwi local church iya indoctrinatewa yafakwa a sound doctrine ngoba lento akuyona into yabadala bayafundisa abantwana according to their level uKristu athi ba bazi ukuthi ayikho enye inkosi emele ukhonza ngaphandle kaJesu. From Sunday school children singadlulwa ngamasulumane akwazi ukutrain abantu babo baba indoctrine ingane encane ngeke uyinyakazise ingane yesulumane. So we must be rooted and be stable. Singanyakaziswa zimfundiso zemimoya yamadimoni. Sehla senyuka silandela ama miracles singalandela uJesu. Njoba ngikhuluma nawe nje nebhodlela owalandale kumprofeti ngaphansi kombhede. Teza uthi qhabo before yolala uthi qhabo. Yosibuye nokunye khona umunye umntwana ngale